Namhlanje namaster Ochandi Madegana Stala Vista tada. Assalamu alaikum. Kuzo zonke indawo esifuna khona uhlelweni loMnyango kwaZulu Natal. Masithi kwaZulu Natal Department of Health ke sisho sithi KZN Health Chat.gov.za. Nisithola kamhle kamnandi kuyo yonke imisakazo ekhona nje kwaZulu Natal. Hayi ke uhlelo ingqayizivele ngempela ke lelo ngoba akwandeli ukuthi kube nje nongqongqosho uthi njalo ngeviki makulwesihlanu athi angenisabi ngizohlala ningibuze noma yini inombolo ke bakwethu le enhlaleni sithola kuyona ethi 076 704 7493 076 704 7493 inombolo le ngimemezelayo sisuka nje ukuze ukwazi ukuthi lethu luhamba uhlelo ukwazi ukusithinta ungabuza noma ingani namhlanje uhlelo kwesibe siqile kulo kakhulu sizoyibuka nento ethinta icancer njengoba sazi ke ukuthi kusasa usuku olukhulu la umhlaba wonke jikelele kusuke kubungazwa khona usuku lwayo le umdlavuza kodwa ke bakhona kuyibona esibabekela esitikini abazobe beyikhulumisa indaba ungqongqoshe ke njengemihla yonke ukhona ke namhlanje ufikile uthelekile ugalelekile kodwa uthe cha namhlanje ufuna unibonela la oGwini ngoba phela uku enye indawo ngqongqoshe enakho uku-attracta ke abavakashi la eSouth Africa angazi noma isekhona yini le ndawo yokungcebeleka le kwakuthiwa ufika ngesudi eselesele kodwa ke ngelilanga bayosixoxela nje abakhona ukuthi ke basaliphethe kahle nisudi lelo baliyadinga ukuthi lokhu ayinile lilokhu lipholishekile absolutely ngqongqoshe asathathe lethu wasikubingelele oGwini sibingelele Ntokozo sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele nakubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi sanibonani ushilo Ntokozo ukuthi lela sudi liya ayini absolutely ngoba kwenze nje angabe ngisangena kakhulu kuloba sisemoyeni phela la kulalele wonke umuntu ongalalela kodwa nje ngezwe kuthiwa ikhona isudi le sinabo ke nodokotela njengokwemihla ohlala ubamama ngqongqoshe babe khona nathi ohlelweni sizojabula ukuthi bazosilekelela ngendaba le thinda icancer kodwa ke ngale ukuthi sichithe isikhathi ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke uhlala usibekela ngendaba ye COVID ukuthi ke iCovid iyinto esekhona futhi kuyinto ekufanele sihlale siyiqaphile ngempela and kuyinto ke futhi ngebhadi mhlambe la kwaZulu Natal nje abantu asebevele besihleke masithi siyayikhuluma ngqongqoshe kuthiwa yeni webantu hawu bekuyini lokho yana bebe ubone bayababaza nje abanye benza show futhi ukuthi ke sebekwenza ngeshihlaya lokhu angikhombisa umlalelo sekhaya ukuthi igama lohlelo KZN Health Chat.gov.za hlelo lethu loMnyango wezempilo kwaZulu Natal inombolo sithola kahle kakhulu kuyona ithi 076 704 7493 076 704 7493 inombolo ongakwazi ungene ngayo nawe emoyeni mawukuthi unesincomo ofuna ukusenza eMnyango wezempilo noma nomlayezo nje ofisa ukudlulisa kungqongqoshe eMnyango wezempilo ube seyawuthatha ke umlayezo lo awudlulisa kokunye kuze kusize futhi nawe ukuthi ke njengoba ungqongqoshe ehlala nabanye ongqongqoshe uyakwazi ukulithola ke ukuthi noma kungaseyikho ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi angakwazi ukuthi akuthathisele khona adlulisele kwabanye ongqongqoshe ithuba nje leli alivulayo njalo ke ngolwesihlanu siliqopha bukhoma uhlelo ngqongqoshe now COVID-19 isekhona leyo nunu leyo siyabonga Ntokozo cha uCovid-19 usekhona igciwane lisekhona lisaphila liphila phakathi kwethu kodwa ke futhi okubalekile nokufuna sikugcizelele ukuthi ikhambi lokulelapha iCovid-19 alikatholakala so kufuna siqhubeke ke sivikele ngalendlela esasiyikhulumile eqaleni noma esasiloku siyisho yama non-pharmaceutical interventions ukuthi umuntu azigeze izandla sikujwayele nje ugeza izandla ngamanzi anensipho sisanitize kulabo abakwaziyo ukuthi basanitize imask sigqoke uma ngabe sizizwa futhi kwathina ukuthi kungenzeka ukuthi asiphilile kahle noma uma siya kwindawo esicabanga ukuthi singungenzeka sibe exposed kuyona so kubalekile ukuthi sizivikele ngoba suke singazivikeli thina sodwa suke sivikela nalabo esibathandayo othandiweyo bethu kodwa ke sikwazi ukuthi si maintain social distancing lapho ngakwazi ukuthi si maintain khona ngoba uma ngabe singakwenzi lokho kungagcina kunenkinga esaffectayo ama cases ke amasha kule viki awu 291 esiwatholile noma kuyina inamba ehlile kunenamba ya last week uzokhumbula last week inamba yethu yayingaphezulu ka 800 kulokho sino 291 okungasho ukuthi igciwane le COVID-19 alisekho uyabona the fact that kuno 291 abantu aba infected kusho ukuthi kunama families noma imindeni ewu291 exposed kunabantu abasebenza nalabo bantu abawu291 kusho ukuthi inamba ngempela ingaphezulu kakhulu kunalesi itholile
la besibatholayo nje ukuthi abafikile kuthina bafike bathi bayagula bafike bathesta so igciwane elisekhona siyacela ukuthi abantu bakithi bazivikele. Ayi indaba ke lezi sifisa ukuthi abantu ngempela beyithathe serious ngoba uthola ukuthi wena umzimba wakho ungathola ukuthi uqinile kodwa ngokuthi uliphethe usubuyele ekhaya ugcine usuyithola udlulisela komunye ongaba ntekenteke ekhaya sitholeke sekuba khona ukudlula emhlabeni singekho isidingo kanti nakho njalo ukugoma ngabe nisakwenza yini kwaZulu Natal? Sisagoma kakhulu Ntokozo inkinga nje ukuthi abantu bethu bakwaZulu Natal basemanqinqanqika ukuthi bayogoma siyafisa ke kodwa ukuthi siba encourage noma sigqugquzele ukuthi abantu abahambe bayogoma. Sikuzwile ke kodwa evikini eliphelile ukuthi kube khona incwadi okubukeka sengathi itholakele kwezinye zezibhedlela zethu lapha eNewcastle ebithi uma ngabe itranslatewa kwathiwa abantu bazophoqwa umuntu ofikayo nje esibhedlela uzogonywa ngenkani. Siyafisa ukusho upfront ukuthi akulona iqiniso lelo. Siyaziqhelelanisa naleso statement leso futhi imanagement ye-department iyaxoxa ne-management yesibhedlela ngoba akufanele kube khona into esizoyenza ebe unconstitutional. Akukho semthethweni ukuthi kube khona umuntu ophoqwayo ukuthi akagome noma akavaccinate. Ingakho sihlale sibacele sibanxenxe abantu. So uma ngabe kukhona i-confusion and ikhona i-confusion ecreatwe leya incwadi leyo cha siyafisa ukusho ukuthi akulona iqiniso akekho umuntu ozofika esibhedlela sakwaZulu Natal noma ngabe siphi not just eNewcastle akekho umuntu ozothi nake fika efuna ukusizwa ngokunye ebese yaphoqwa ukuthi akagome noma ezovakashela abathandiweyo bakho bese bayaphoqwa ukuthi bagome. So siyaziqhelelanisa nje naleyo ncwadi leyo siyafisa ukusho emphakathini ukuthi khululekani wozane ezibhedlela sizoloku sinincenga nje siloku sinincenga ukuthi gomani but akekho ozophoqwa ukuthi akagome. Ngqongqoshe ke mhlawumbe umuntu akasale sebheka nalapha endaweni elapha eLembe district ekuthiwa iseSidumbini lapha eSidumbini ke kuthiwa ke engazi ukuthi ke sekune umtibo seroom nje igebengu ziyayingenela ngaphakathi ekliniki zikhombe abasebenzi ngezibhamu abantu ke isiyanda futhi nalento ngqongqoshe ukuthi abantu mabengekho happy ngezinto ezithile mhlawumbe noma endaweni bese bebona ngathi izikhungo zethu ezilezi zezempilo izona kufanele bengene kusona behlasele noma begasele kodwa ke lokhu sekuyithinte kakhulu uMnyango ngaphansi kwesimo sokuthi ke bayithola bengabantu asebesaba ngisho emsebenzini abasebenzi bethu ngaphansi kwelesimo angazi noma umlayezo ofana lo busuku wafika nikwena ngqongqoshe ukuthi ke lapha eSidumbini endaweni yaseLembe district kune clinic la abasebenzi sebesaba ngisho ukuya emsebenzini ngoba sekuyinsakavukela nje kuyangenwa kungenwe ngezibhamu bekhonjwa abasebenzi kuthathwe eselula kuthathwe yonke into bephuma abantu bebaleka ama security enziwe noma yini angaboshwa ngayo kungathini ke sekufikile mhlawumbe eMnyangweni nanokuthi ke yini ngempela singayibona icishe yenzeka ngaphansi kwesimo esifana nalese. No sikuzwile impela Ntokozo kunesigameko esisha nje esisanda kwenzeka and lapho kutholakala ukuthi umuntu noma ipatient bilethi ingane immunizer kuthiwa bekuthathwa imoto ngenkani kwadubula kasani abantu bacishe balimala kwalenhlanhla nje ukuthi akekho odlulile emhlabeni. Uyabona ke isimo esifana naleso kuyisimo esiswarishayo ngoba kusho ukuthi ngaphandle kokuthi umphakathi osuku seclinic noma ukufacility yaka health awuphephile kusuke kungaphephile ngisho abasebenzi boMnyango wezempilo. Ingakho siyaye sithi ezikhathini ezifana nalezi kubalekile ukuthi abaphathi noma abaholi bomphakathi kube yibona abangenelelayo ezimene ezifana nalezi. Yebo sizoxoxa namaphoyisa ngoba uma sikhuluma neclinic nomphathi wesibhedlela uyasho ukuthi sekunesikhashana ezama ukuthi akhulume namaphoyisa kodwa kube ngathi kukhona into eyenzakalayo. So sizohlangana nabo amaphoyisa sihlangane nongqongqoshe waka community safety ukuze sicela ukuthi kungenelelwe kodwa kubalekile ukuthi ikhwelo silihlome kakhulukazi emphakathini wona qobo silihlome nakubaholi bomphakathi ukuthi abasebenzi bezempilo abavikelwe abasebenzi bezempilo abayithole bevikelekile emphakathini abayisebenzayo ngoba uma ngabe kuqhubeka kanjena sizophoqeleka ukuthi iclinic silivale ngoba phela akekho umuntu ozofisa ukuyosebenza endaweni lapho angeze ukwazi ukuthi uzobuya yini ntambama noma uzobuya ekseni depending ukuthi usebenza nini. So kubalekile ke ukuthi sibambisane ukuze nabasebenzi bakhululeke
uma ngabe beza emnyangweni wezempilo bangezi beloku be worried nama families abo abe worried but okubalekile so ku protecteke even noma kuvikeleke umphakathi imiphakathi esukuservicewa ilawo ma facilities uyabona nje kungayinto eyihlazo kabi futhi cishe kwenzeka into eyihlazo kabi ukuthi bathi abantu beze eclinic bezothola usizo bese beyithola sebedlule emhlabeni belapho ngenxa yokuthi kunezigebengu endaweni kodwa akekho umuntu ofisa ukuthi leze izigebengu ayivimbe so siyacela ukuthi sibambisane nomphakathi sibambisane nabaholi bomphakathi ukuze singayitholi sekusafarisha yona imphakathi ngoba uma ngabe sivalwa leya clinic abasebenzi bezempilo sebethathwa bemixwa kwenye indawo kusho ukuthi abantu abazolimala nabazoba nenkinga wona umphakathi lo uzobe ususafarisha so siyacela ukuthi sibambisane nomphakathi ngalokho futhi sikondeme lento eyenzekile noma ngabe yiluphi noma ngabe yipi complaint esikuyikhona noma ngabe yiziphi inkinga umphakathi esukinazo ukuphazamisa ukuphazamisa abasebenzi bezempilo noma ukuphazamiseka kwabasebenzi bezempilo akulona isolution ngoba ngelinye ilanga uyobadinga sekulimele wena usufisa ngathi ngabe bayakwazi ukukusiza bengabe besakwazi ngoba abakutholanga ukuvikeleka right at the beginning. Absolutely. Hayi ngikhumbisa umlaleli ukuthi igama lohlelo KZN Health Chat.gov.za sila namhlanje ke ugu district la isihambele khona ke namhlanje silushaya nje bukhoma uhlelo lwakho sikukhumbisa ukuthi uyasithola ku Facebook page ungangena kuntokozo maphisa SA intokozo maphisa SA enye ama Facebook pages ethu la siqhuba khona ke abanye bayafika nezikhalazo abanye bafika nento ezihlukahlukene kanti futhi uyasithola na kwi KZN page yethu ke yala kwaZulu Natal ekuyiyona ethi KwaZulu Natal Department of Health bangenile ke abanye asebelwazi uhlelo lethu bangena ngaphansi kwalo i-page lela ikhona ke insizwa le engithi ayisali lolu hlelo ngqongqoshe unhlakanipho Nhlakamdluli yazi ngiyoloko ngithi mhlawumbe unhlakanipho insizwa kanti intokazi ngelanga kodwa siyozwa ngelanga mhla sifika lapho samthembisa ukuthi siyofika lapha ya emakhana insizwa yakasemakhaya yayo ithi ngiyabingelela ngqongqoshe nakuwe Mr Maphisa uMoses Nhlakanipho Mdluli emakhana area MEC namhla singumphakathi wakamakhana sinomhlangano nomphakathi wesibhedlela iMosfold ngidlulisa ukubonga kakhulu MEC sibhedlela bese sizosithulela ukuthi singumphakathi sebezosengezela izinsuku ze-mobile clinic njengoba bafika kabili ngenyanga isizoba kathathu singumphakathi ke sikuthokozele kakhulu lokhu njengoba izingqinamba zabantu bakwamakhana ziyazikhula sinethemba ke siwumphakathi ukuthi ke iclinic siyogcina sakhelwe siwumphakathi wasemakhana ngiyabonga uzomkhumbula ke ngqongqoshe ukuthi wangena eqaleni ecela ukuthi ke ibifika kabili wayisesha ukuthi ngathi ke umthamo uyakhuphuka ke ithi ukukhuphuka uthi ubonga ukuthi usuvele wagijima ngejubane wayiletha le mobile clinic. Hayi Nhlakanipho useyabona ukuthi uma ngabe sizenzile izithembiso kusuke ngasiza izithembiso zamanga absolutely siyadeliver ngempela asithembisi lapho esingeke sikwazi ukudeliver khona and njengoba siqala sikhombisa ngama mobile clinics nje ukuthi sinentshisekelo yokudeliver ngonyaka sizobe sinayo imali eyokwakha iclinic siyoyakha ngempela. Absolutely kukhona ke nombongiseni Duma uthi siyabonga ngethuba elingqayizi vele kodwa mina bengifisa ukuthola i-email kaNgqongqoshe kunodaba enginalo engifisa nje ukulidirector kuye direct shothi ushala into ekuthi udial direct ufuna nje ukuletha direct kuwena ohlelo ngomnikeza i-email yami sho ungamnikeza Ntokozo kwamanje so that nana ngoba ubani omunye oyidingayo akwazi ukuthi ayithole. In fact email ye department ithi nomagugu.simelane@KZNHealth.gov.za nomagugu.simelane@KZNHealth.gov.za manje uyangichaza ngoba ufuna i-email yomsebenzi so uyazi ukuthi lapha ku-email yomsebenzi uyoxoxa indaba zomsebenzi uthi futhi udayi ufuna lento yokudayila direct ukuthi inobungozi ke lento lena kodwa siyesibayale sithi ke asibo sesithi hello darling lapha hi gorgeous hi funeke nje athi ngena hi ahlala odabela lonke sibhedlela esiwukuthi noma ukuthi ingethe lapho kungqongqoshe uyifunda azajabule naye leyo hi gorgeous ayayilungile kodwa lo might direct inakho ukungithusa kodwa siyamthemba umbongasi Duma lo ukuthi ngeke alenze iphutha ukhayelihle sibonga ku Facebook page lapha ya ethi KwaZulu Natal Department of Health uthi ke ninjani wamuhle umsebenzi awenzile ngingujabulane wakwaNdwandwe ngicela ukwazi ukuthi endaweni yakithi
lokhu ngingakwazi kanjani ukwenza ngingenalutho kodwa ngifisa uqeda lobububha ngisizakala kanjani uze ngibe usizo nami emphakathini shuthi ke manje umuntu obuka imisebenzi leyenziwa ilensizwa la yaphana emakhana uyabona inhle lento yenza naye uyafisa ukuthi angaba kanjani abe yikhana ngazogcina namakhansela ozakhela wona ngalolu hlelo lakho ufisa ukuba ikhansela uthi cha usefisa naye phela ukuyenza lento yokucela iclinic naye ayithole mayicela izinto uthi angakwenza kanjani kakhulukazi nje uthi uyafisa uqeda lobubha entsheni yakithi mina ngingasizwa kanjani ukusiza imiphakathi yakithi empofu ngabe igrant funding ingakwazi ukungisiza maye ngakwazi ngiyithola kanjani ngicela umama uMasimelane angiphendule inamba yami ithi 079 2194515 ufuna ukuthindwa uwe direct ayinto akafuni ukucela yakho ngoba mhlawumbe uyabona uzonqaba naye usefuna umthinta bese isala kuyena le namba ake sathe nange awusimpiwe eMpumalanga usemoyeni sawubona siyabingelela msakazi siyabonga kakhulu nangethuba usiphalole igama lami ngoSimpiwe cha msakazi ngitha ngibonge kuNgqongqoshe ngomsebenzi omuhle wenzayo kusiqwashisa kakhulu absolutely ngibe novalo kodwa ngikathi echaza lento ye-COVID-19 ukuthi isekhona mhlawumbe umbuzo engingawubuza kuyena ukuthi imvama uma ama-signs ukuthi ngingenwa yilento asefana yini nakuqala because kuqala bekuba yilo mkhuhlane kodwa ke o-serious kakhulu sengisho ukuthi yini osheshe uyibambe ukuthi no sengingenwe yilento nanokuthi yini okumele ngiyenze mhlambe khona amaphilisi specific udokotela ngathi noma ungqongqosha ngathi mhlambe singahlukani nawo kakhulu ukuze sikwazi ukuthi sigweme ukuthi singabi nalegciwane hayi izwakele Simpiwe ngiyathemba uzoyibamba ngale emoyeni ngiyabonga kakhulu msakazi muhle umsebenzi owenziwa uNgqongqoshe nawe umuhle njalo siyabonga kakhulu absolutely no asibonge kakhulu kuSimpiwe sibonge ngalowo mbuzo ngicabanga ukuthi umbuzo obaluleke kakhulu ngoba uzokwenza ukuthi siphinde siqwashisane okwephilisi alikho iphilisi elikhona lokugoma noma lokuqeda iCovid-19 ilokho nje njengoba bengichaza ukuthi asizame ukuphinde sibuyele noma sihlale kakhulu kulama non-pharmaceutical interventions ebengiwasho ukuthi umuntu akageza izandla ngamanzi anensipho ngaso sonke isikhathi noma sanitizer uma ngabe kwazi ukuba ne-sanitizer sikujwayele nje imask ayisaphoqelekile ukuthi siyigqoke but kufuna nathi siyazazi indawo esizihambayo kufuna sizame ukuthi siyigqoke lapho esisuke siyakhona noma uma thina sizizwa ngathi singenwa umkhuhlane siyigqoke imask ukuze sivikele abantu emakhaya sibavikele nalabo abasemsebenzini uma sikwazi sizame ukuyi-maintain i-social distancing uyabona nje saqala ngo-COVID-19 si-maintain i-social distance asiphilanga sayiyeka sesilokhu sahlala kanjalo-ke sekusegazini so uma ngabe ukwazi-ke ukuthi maintain i-social distance asizame ukuthi siyi-maintain siyazi ukuthi kukhona indawo lapho ongeke ukwazi ukuyi-maintaina khona uma ungekho comfortable endaweni enjalo ugqoka imask usebenzise sanitizer yakho so that ukwazi ukuthi uvikele nalapho uzobuyela kubona emakhaya so alikho iphilisi ukuthi nje sibe preventative ngendlela esiphatha ngayo ama signs athini kuseyilawa asekuqaleni acisha afane ne-flu kuya ngokuthi ke kwesinye isikhathi i-strain sibanjani kwaba khona esinye i-strain esasiqinise kakhulu ekutheni uvela uhanjiswe yisisu unlike ama symptoms e-flu nje ama enye i-strain kube i-strain sekhanda uphethwe ikhanda kakhulu lekhanda lisindayo ngathi lo mkhuhlane so ama symptoms asafana nama symptoms ama symptoms omkhuhlane kodwa ke kwesinye isikhathi kuyashintsha abanye abantu ordinarily noma ephethwe umkhuhlane dokotela ukhona ophathwa umkhuhlane aphinda aphathwe isisu noma hanjiswe isisu so it's also part of ama symptoms iwona nje lawa evele khona uma singaphinde sibambe kuona uma sizisola sambe siyocela ukutest sizobe sikwazile ukuthi sivikele savikela nalabo sihlala nabo sibonge kakhulu ke bakwethu siyazi ukuthi Ngqongqoshe uFebruary lo inyanga ke ethinta umdlavuza hayi ngiyazi ke mawusuku yokhuluma nezinsizwa masineyinhlelo lezinsizwa sibasa amadoda ikhosombe lamajitha ngiyangibona awuyishiya indaba yomdlavuza noma yecancer inhlobo ezihlukeneke zama cancer ukukhulume ngazo nekwakhona nenye ukuthi umshini ngazi ukuthi umshini owenze njani umshini wezinsizwa ngibona mina ngimagina isibhamu qaqaqaqa
ngibona ukuthi ungqongqoshe cha komshini weinsizwa insizwa ijabuleke kukhulunywa ngomshini wazo kube kuhle kube nje yaya kodwa khona nebele yabona inhlobo ezihlukahlukene zama cancer lezi noma umdlavuza inyanga yabo ke kusasa lencenge angithi sonke phela sithi mazalwa sihlale encengceni bakwethu so ke into esijabulisayo le ngoba sina inkumbulo ukuthi sisukaphi kodwa ke asikho lapho namhlanje sila ekuthenini ke kuthiwa ngomhla ka4 okungenzeka ukuthi umhla ka4 kusasa usuku le cancer noma nje lomdlavuza umhlaba wonke jikelele ingakho kusilethele nencwepheshi namhlanje umntungwa kodwa ngiyazi nawe generally khona nje weyokusho ngawumdlavuza ungathini umlayezo wakho ngqongqoshe no asiqala ukuthi sibonge kudokotela ukuthi ukhona nathi namhlanje uzosichazela kahle inkinga enkulu oyayitholwe eyenza ukuthi sigcine sikhuluma ngomdlavuza webele umdlavuza wesibeletho nomdlavuza womshini womuntu wesilisa anginagama lesizulu dokotela ingakho engiyibiza ngaleyo ndlela amagama amaningi ayagqilaza udokotela umshini we-cancer ye-microphone so akinalo impela igama lesizulu so ngabona ukuthi ukuze ngingaze ngiboshwe angisebenzise igama elingcono kodwa lama-cancer engiwabala maningi amanye ama-cancer udokotela uzokuchaza but lawe engiwabalayo ama-cancer akwazi ukulapheka but abulali kakhulukazi abantu abamnyama and ubuso uyayibuza ukuthi i-cancer yakwazi yini ukubuka ibala lomuntu yini cha yingoba isizwe sakithi esikhathini esiningi asithandi ukuthi sisondele lapho okufuna sisizakale khona asithesti for cervical cancer asithesti for breast cancer abantu besilisa bayo kuyotesta for umdlavuza womshini wabantu besilisa so izinto ama cancers lawo amathathu muwabala akwaziyo ukuthi avikele kumashesha atholakala but ngenxa yokuthi abantu bakithi abatesti kusenesikhathi aqhamuke sekusegcineni ebese bayadlula ke emhlabeni lezi ezinye izizwe ingababulali kangako ngoba bayakwazi ukusheshe bayipick up odokotela bakwazi ukuthi bayelaphe so ngijabula kakhulu ukuthi umuntu ukhona uzokwazi ukuthi awaxoxise esewonke sithi singena kwamanye detailed sibe sazi ukuthi asho ukuthini akungasho ukuthi besikhuluma ngalamathathu kuphela ngoba kuyiwona ingoba wona siyazi ukuthi ayalapheka adinga nje ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi kufuna basheshe basondele emnyangweni wezempilo nangu makhulukhulu lapha emzimkhulu molo apha emzimkhulu yebo sabona kunjani ngiyaphila mfowethu right ukhuluma noMr. Khadebe la uline 4 yebo mfowethu ngicela ukubuza ukuthi umuntu odisabled yes ukhalelene nomtholampilo yes alukho yini uhlelo olwenziwayo okanye olungenzeka uba uzolashelwa endlini okay yebo hayi ngiyathemba ukuthi ucacile umbuzo mfowethu kodwa mhlawumbe ukukhubazeka kuphi kuma kungeze ukuhlupha kusho okunjani uhamba nje nge-wheelchair hamba nge-wheelchair okay uthola mhlawumbe uphukile umzimba wonke okay ngqongqoshe no asibonge kumakhulukhulu lapha emzimkhulu sinohlelo emnyangweni lezempilo ebiza ngokuthi ama home based teams bese siphinda siba nohlelo lonompilo okwama community health workers le inhlelo lezi zombili umsebenzi wazo ukuthi bahambe bayovakashela abantu ikakhulukazi abangakwazi ukuza emnyangweni wezempilo nabangakwazi ukusondela kahle emnyangweni wezempilo ngingamcela nje umakhulukhulu mangabe naye ebhekene naleso simo athola umuntu ekhaya ongahamba amyele eclinic ayombhalisela asho kunesi noma umphathi weclinic ukuthi cha ukhona naye laphana uyacela ukuvakashela unompilo une responsibility yokuthi afike azombona mhlambe iviki neviki nama home based teams lawe siwashoyo ama teams no nurse sometimes habe nanodokotela so that bakwazi ukuthi bavakashele imiphakathi ehlukene bakwazi ukusiza abantu abangakwazi ukuyihambela kodwa kumakhulukhulu ngoba usesithintile inamba yakhe sinayo sizowathatha ama details akhe sikwazi ukuthi siyamhlanganisa yini no sikwazi ukumhlanganisa nabantu abazomsiza hayi ikhona ke insizwa la
kulolu hlelo kuthiwa usibongiseni mkhize ayibabheki ke labafona kulolu cingo ivele ihlale phekwaye ibimsiza ngokukhulu ukusheshsha uzuyisole nami sengize ngithi mangigula ngicabanga ukufonela kule show ebese ukusheshsha ukhabazela ugqumahlale uyithola usulele impela ko Albert Luthulu ungaqondile hayi ke njengoba sekushiwa kuzobe segqume ehlala ukhabazela akuthinte lapha yamakhulukhulu ukuze sithole nanokuthi ke ungakuphi ungakiphi indawo ukwazi usizakele ngokusemthethweni bese sishilo ukuthi ke nesivakashi la udokotela oyingcwepheshi bambiza ngegama eliserious ke ngithe nami mase sihlukana la uzongenza into ethile nami ngoba ngiyathanda ukwenziwa odokotela bathi i-gynecologist yini i-gynecologist ngesizulu Mntungwa kodwa akawuqala usitshela ukuthi ubani wakabani usuka kuphi wenzani eminyangeni uyi-gynecologist yini i-gynecologist usibeke nje isithombeni ngicela ukuqala ngibingelele kubabukeli nabalandeli bohlelo i-Health Talk igama nguthandekile wakwaKhumalo ngibizwa ngodokotela kwabaziyo umsebenzi wami ulula ngiyi-gynecologist mana ke siqondise udoctor awusiye kodwa udoctor Khumalo lwebhola uChansi u16 ngiyudoctor Khumalo kungabe sekuthiwa befuna udoctor Khumalo abantu begcwalela ngaphandle bezwe u16 valve absolutely ngibonge eBuntokozo umsebenzi wami ulule eminyangweni ngiyi-gynecologist ngokwe-profession phecelezi uma sikuchazela abantu bakithi ngiwudokotela osebenza ngabantu besifazane esilekelele nangeenkinga zezinye nabakhulelwe so siye sikubeke nje kanjalo ukuze abantu bakwazi ukuthi uma bedinga usizo ngemkhakha ethile ebhekene nabantu besifazane sikhona eminyangweni njengabasebenzi baka Department of Health. Ngiyacabanga ukuthi ngoba ubususho ke ukuthi ubhekelele ini ubusuchaza wona ugynecologist lo noma ngunike ithuba lokuthi uphinde ugadle ngawo ngoba nami ngeke ngifisa ukuthi benza lo muntu ngezwe kuthiwa khona ekuthiwa pep smear nami ngiyafisa ngebe ngipep smear ngelinye ilanga zonke lezi zinto lezi into ezenzeka makwenze njani kodwa ke usuyichazile ukuthi nisebenza ngezitho lezi zabantu besifazane ukuyinaba nje sibeke ibelula i-gynecologist ifocus kakhulu kumuntu wesifazane from puberty aze ayofika la ephelelwa khona ukuyeshintshini so sidila kakhulu ku-gyne element ngomuntu wesifazane osuke engakhulelwe osuke ekhulelwe kusengena kuleli teme elikhulu esithi obstetrician so namhlanje ngicabanga ukuthi ingxoxo yethu izokhulu kwezabakwa-gyne laba abaney'nkinga zemlomo yesibeletho abaney'nkinga ngokungabatholi abantwana kodwa-ke ngicabanga ukuthi njengoba ubusuchazile eBuntokozo inhloso yethu ukuzoqashisa umphakathi ngomdlavuza ozobe ucelebrate kusasa u-World Cancer Day. No, ngiyajabula kakhulu ngoba nami ngisatrainer lapha ngenesi ngqongqoshe. Ngake ngasebenza eGyne kodwa ngesingeneke lapho ngoba kumnandi lapha yena ukusebenza khona. Ngizothi ke mhlambe ke umdlavuza lo inhlobo ezihlukahlukene awusibeke ukuthi ke iziphi inhlobo ezinaso zomdlavuza ukuze mase sixoxa ke sibe sesiwazi izona ziphi esingangena kuzona. Ngicela ukusika nje la ungqongqoshe abesethinte khona imidlavuza ngokuhlukana kwayo umningi leyo inomkhakha wayo kuthiwa i-hematology abadila nemidlavuza yegazi kube nama-oncologist adila nokulashwa kwemidlavuza thina uma ngabe singena kwa-gyne kukhona abanye abafunde ngaphezu kwethu ababizwa ngo-gyne oncologist ekuyibona abalapha imidlavuza yabantu besifazane imidlavuza-ke ngicabanga ukuthi ungqongqoshe ubeseshilo ethanda ukusihlukumeza kakhulu nathi sabasebenzi boMnyango imidlavuza womlomo wesibeletho u-cervical cancer okuwena uma kubhekwa eSouth Africa ke ucwaningo nezibalo ziyenziwa and ziyasilekelela nathi ekuthenini uma siphokophelisa ama-activities ezabantu abamele uMnyango siwagadla ngakephi so umdlavuzo kuyiwona obulala kakhulu owokuqala owebele owe-breast cancer olandelayo kube owomlomo wesibeletho i-cervical cancer kuyaziwa-ke from ucwaningo laka-World Health Organization ukuthi i-South Africa is one of the countries la sibona khona kakhulu abantu besifazane bethathwa yiwo lo mdlavuza ngenxa yokuthi abantu bakithi abakajwayeli ukuthi umdlavuza awukhethi ngokwebala awukhethi ngokuthi ukhulelephi uhlalaphi ngesizathu-ke kwalokho abantu abajwayeli ukuza emtholampilo ukuzothola usizo lokuscreena-ke abantu besifazane eBuntokozo ibona sibenza ama-pap smear lawo obubuza ngawo kanti ayikho kithi ayikho kunina abantu besilisa i-pap smear
bengithi impela uzothi uphuma lo ngiqhwakele ngayo hayi no yona engekho ke abantu besilisa ke i-pap smear abantu besifazane but ke dokotela mase sitholele lithuba kuyasiza noku-understand ukuthi ke nenibone ikakhulukazi lugadla kubantu abangakanani lesifo ushilo wathi ke ngisho nabasebenzayo niyabona ngathi nabo siyahlasela kakhulu kodwa ke abantu abangakanani kuphi kakhulukazi futhi into engicabanga ukuthi iyona edidayo ngomdlavuza kakhulukazi lo womlomo wesibeletho cervical cancer ekuyiwona engifisa ngempela siqwashise ngawo ugadla kakhulu from ucwaningo kubantu abaphakathi kweminyaka ka15 no 44 years oh yes kodwa njengoba sazi ukuthi siphile esikhathini la kunabantu khona abaphila nesandulela segciwane lengculaza sesibona abantu beya ngokwehla iminyaka abaphathwa yilemdlavuza yomlomo wesibeletho so yilokho kwenza ukuthi ke si kuhambise kakhulu phambili okokuhlolwa ngesikhathi abantu bakithi bangafika emtholampilo umdlavuza usuhambe waze wadlula igaba lezi la usongalapheki khona okay yes mhlambe ke umuntu nje mawungathi ke ngaphansi kwesigaba sayo yonke imidlavuza le ikhona ukhona inomlayezo ongathi wena ke njengoba sila kagayini nayo into besithi abantu abaqaphe kuyona ubona ngani mawukuthi usungaba sengcupheni nje umguide umuntu uthi nazi izinto ongabona ngazo mhlawumbe ngiqale ngihlehle ngibuyele emuva ngichaza ukuthi umdlavuza ngoba siyalisebenzisa leli term sibuye sithi cancer abantu banga understand ukuthi kusukaphi omunye uthola ukuthi ekhaya kwaze kwahamba ugogo kwahamba umama kungaziwa ukuthi uphethwe yini umdlavuza ke indlela elula yokubeka ukuze abantu bakithi ba understand umdlavuza ufana mangabe unesibazi umzimba unendlela yokuyipholisa kodwa uma sekupholile uphola ume mawunomdlavuza ke lokhu kuphola okufakwe ngokwendalo emzimbeni kuhamba kudlulele ubumzimba kusuyasuka ke usujikela wena uhlasela wena iyona ndlela ke ngingayibeka ngayo nje ukuze izwakale kubantu bakithi yes so umdlavuza ke njengoba ushophu Ntokozo okuwona engicabanga ukuthi emibili ehamba phambili kakhulu eSouth Africa kune National Cancer Registry eyaqalwa isifabhek ezu1986 so sinawo siyasebenza njengoMnyango no National Health Laboratory Service ziyaphuma ke izibalo ziyasho ukuthi kubantu besifazane umdlavuza webele kuwona otholakala kakhulu ubusulandelwa ke yiwona lo mlomo wesibeletho so iyona ke lo insizela uWHO ozendosayo ukuthi kufanele sibe nendlela yokuyihlolela so abantu bakithi ngicabanga ukuthi umlayezo ekufanele siphume nawo sonke ukuthi obukele olalele akaye emtholampilo uma ngabe engasazi isimo sakhe ukuthi sithini ese-pap smear sizoyichaza ke na i-pap smear ukuthi yini ukuze abantu bakithi bangathuki enye into ongqongqoshe eyibe yilimitation noma eyivimba abantu ukuthi bezwe umtholampilo ingoba sibuye sikhulumele sisingisi sethu lesi isilathini esasifunda esikoleni kanti kubalekile ukuthi uma sikhuluma nabantu sikhulume sixoxe ngolimi labo ezinye ayitolikeki njengoba sesishilo ukuthi umshini odubulayo ezinye azitolikeki siyawakha nje amagama kodwa ke i-pap smear Ntokozo ngichaze i-test ekade yabakhona absolutely uWHO une mandate elula and ngiyafisa abantu bakithi ukuthi bayikhumbule kuthiwa u90-70-90 sithi 90% wamantombazane asasesikoleni siqala ku-age 9 enye ke ezinto uMnyango silekelele ngazo kakhulu ewumgomo engicabanga ukuthi abantu bakithi kufanele ngempela kuhlelo la namhlanje sihambise phambili ngokukhulu ukucophelela u90% amantombazana sasesigabeni esiphansi siyakhuthaza ukuthi bezogomela lo mdlavuza womlomo wesibeletho lo mgomo ngoba umdlavuza womlomo wesibeletho ubangwa yivirus ekuthiwa i-human papilloma virus enama types ahlukahlukene kukhona ama types ekuyiwona ke asondeza umuntu kakhulu engcupheni yokuthi aphenduke amathe omlomo wesibeletho abesemhlasela abe umdlavuza lowo ke uHPV siubiza nje kanjalo uma siwehlisa human papilloma virus uno subtype u16 no18 umgomo ukhona ke South Africa ukhona naKwaZulu Natal Department of Health so uma ubheka nje kukhona izinto njengoba kusasa siqwashisa abantu ngeCancer Day ngomhla ka20 February kuzobe kunohambo kwi province yonke kugonywa izingane lezi ezisencane ezikoleni
ezikoleni ezindaweni ezihlukahlukene ngegaba negaba. So leyo vaccination siyibiza nge-HPV vaccine. So akusiyi vaccine ye-COVID kuphela khona. Ukhona lo mdlavuza ohlasele osutholakala ukuthi zikhona indlela zokugwema. Kodwa abantu kufanele siqale ngabo amantombazane lawa asemancane. Siyabacela abazali ukuthi uma ngabe befika o-school health nurse abasebenzisana noMnyango waka Department of Basic Education babanikeze imvume yokuthi ingane zigome. Okunye ke lokho ke okungayindlela yokuvikela. Kokunye into nje elula Ntokozo nabalaleli emakhaya. Mhlambe dokotela ngiyaxolisa ukunqamula uselapho engqongqoshe kule yokuvumela abantwana ukuthi nabazali bebavumele kune message engqongqoshe ebikhishiwe la kule zinto zo social media ebihambe nje imemeze ethi abazali banqabela izingane zigonywe. Manje into ebhlungu abantu sebakuthatha ngokuthi ugoma ilokwe kwe-COVID kuphela kanti ugoma njengoba besho udokotela kwakuvele kukhona nokwaye imdlavuza le nokwemiye nje imgomo besinayo manje besinakho ukusebenzisana noMnyango wezemfundo vele ukuthi ke ugoma lokwenzeke kubantwana basesesikoleni. Manje labantu abakhipha ama message ama-lead abantu ukuthi akunqatshelwe izingane zigome zizobaningi izifo ezobhekana nazo ingane. Kodwa bengifisa ukuthi mhlambe ungqongqoshe naye akethi ukusikela ejikayo ikakhulukazi ngalama message a-mislead abantu akhishwa kwi-social media. You know ngesikhathi se-COVID maningi ama-messages ayebakhona. Absolutely. Nanoma ubani wayeseyi-expert ye-COVID ngoba nje ufike wahlala ekhoneni lakhe wayexoxela nomngane wakhe bakhonzinsana ukuthi hayi lento lena yenziwa kanjena imi kanjena. Sasibacela-ke abantu ukuthi cha uma ngabe ufuna i-information ungasithembi thina njengoba sihleli la sikunika information kulungile. Hamba uye esibhedlela uyobuza. Uma ungabathembi nabo ngena-ke ku-website yaka-World Health Organization uyi-check information noma kwi-website yaka National Department of Health ukuze ukwazi ukuthola information eyiqiniso ne-information engalahlekisayo. Ukugoma njengoba sihlale besisho ingane iqala ukugoma ivele emhlabeni ithi kuthi emva kwa 2 weeks ubuye uzoyigoma futhi uphinde ugoma emva kwa 6 weeks uphinde ugoma ziningi izinto ingane besenza ukuthi zigomele kodwa sonke sihleli la sigomile nabo abasemakhaya bagomile ngoba ukuze bayaphila nje ingoba bathi bezalwa babe beyithola yonke lemgomo. So akufanele ke thina sithi sesibadala bese sigulise izingane zethu ezincane ngenxa nje yokuthi silalele abantu abangabona odokotela abangabona ososayensi. So information esiyithola emhlabeni esiyithola singayazi ukuthi ivelaphi akabi information esiyithathayo. Uma ngabe ngempela worried umzali hamba uye kudokotela uyobuza ngaleyo information uzokwazi ukuthi udokotela oseduze kwakho noma uneso oseduze kwakho akunikeze information eyiqiniso. Absolutely. Cha usakuleyo pap smear ke dokotela bazothanda ungayithanda pap smear kanti ke into engazi ukuthi ngasilekelela kakhulu nje ubuso ushilo ekutheni singaze singene siyithole sesigula but ngiye ngizwe nithi ke ubuhlobo buba bukhulu mhlambe kulaba abayithola bese benegciwane lesandulela ngculaze ekuthenini ke bona becheck njalo mhlambe i-pap smear ngoba bengagcina abantu ke mhlambe ongathini umlayezo odlulisela kubona. Umlayezo engizodlulisa kubantu abaphila nesifo sesandulela sengculaza bese ngikubalile Ntokozo nawe ngqongqosho ukuthi sinale mandate ka 1979 u90% okugoma kwezingane ezincane zamantombazane u70% ke ugcila kakhulu kulabantu besifazane ekuyibona esibafisa ukuthi beze emtholampilo baye komahamba ama-mobile clinic abo ba contact futhi nama community health care workers ngoba inhloso yethu ukuthi 70% of abantu besifazane kufanele basazi isimo sabo ngokwesomlomo wesibeletho. Absolutely. So i-pap smear ke ilula abantu abangasaba abantu bakithi ngoba umuntu athi ngizoya emtholampilo ngiyohlinzwa ngiyokwenziwani kube novalo oluthile. Lolo valo ke siyalichitha. Pap smear ikhona kuyona zonke indawo zama emtholampilo khona na kuma mobile clinic. Inhloso yayo ukuthi nje kuthathwa amathe lawo omlomo wesibeletho abese yohlola ukuthi akukho yini okuyisandulela somdlavuza okudinga ukuthi ukudlulisele phambili uyocala uyosizwa. So abantu abane HIV ibona asiyesithola ukuthi basengcupheni kakhulukazi abangaqikeleli ukudla imishanguzo ngendlela noma baba namasosha egazi CD4 count ebaphansi noma i-viral load makucheck igazi baphezulu. Leli gciwane ke HPV ithandela kakhulu kumuntu okuleso simo. So yibona esikhuthaza kakhulu ukuthi umuntu uma ethola isimo segazi ukuthi
une-HIV ngalowo mzuzu kufanele ahlolwe nge-pap smear. Okay. Uma ngabe-ke ukhona-ke enye igroup engicabanga ukuthi kufanele singashiyi ngaphandle labantu, umuntu uzothi ngazi ngani khona yini impawu, ukhona ofonile umlaleli wabuza ukuthi ngazi ngani mangine-COVID ukuthi impawu zithini. Yes. Uma ngabe unomdlavuza-ke noma iy'nsolo zawo, khona iy'nsolo esizibukayo ukuthi ziyasolisa. Absolutely. Mangabe uya esikhathini ishintshi lakho uyalazi umuntu wesifazane. Siyakukhuthaza-ke lokho mesenza ama-health education, sifundisa umphakathi umzimba wakho wazi. Azi okujwayelekile kuwena nokushintshayo. Uma ngabe wopha ngendlela engajwayelekile noma wopha emva kokuyocansini noma wopha usukade wame nophoza noma wanqamuka, siyakubiza-ke sithiza emnyangweni yethu sizohlola. Omunye ngoba nawo uketshezi noma amanzi angcolile aphuma ngaphansi, uthola ukuthi umuntu usezosebenzisa amakhambi-ke bese bewasebenzisa ngqongqoshe ngendlela engafanele. Bashutheka izinto ngaphansi, kugxishwa izinto uma uthatha uyazilapha. Cha ungazilapha ekhaya usizo lukhona mlaleli, iza sikwenze i-pap smear. Absolutely. Umuntu one-HIV masihlukanisa nje igaba ezimbili. One-HIV uma ngabe i-pap smear yakhe normal every 3 years kufanele uhlolwe. Okay. Uma ngabe ungekho HIV positive from age 30 years, siyakumema, siyamemezela nje lesi simemezelo lona kusasa ukuthi abantu emtholampilo sicela batheleke ngobuningi babo. Na next week i-pap smear ayinayo insuku, ayibhukhelwa date, uyenza zonke izinsuku. Ukhona ongene lapha eMtungwa uthi umzalwane emchuno umacingwane uthi umsakazi wami omuhle, hawu bayangibona ukuthi ngimuhle. Uthi umsakazi wami omuhle, mina ngicela ukubuza sekunesikhathi eside ngiyopha imina umzalwane emchuno escort kwaDlamini indawo. Ngicabanga ukuthi uthinte zona impela ke izimpawu esizibalile ukuthi zidinga ukuthi umuntu aye emtholampilo ayohlolwa. Absolutely. Ngizosebenzisa igama elithi imtholampilo ngoba kunako lokucabanga emphakathini ukuthi ukuthola usizo kufanele uvele uye eAlbert Luthuli. Asiqali ke lapho ke bakhona mobile clinic, bakhona ama clinic afixed, bakhona community health center, zonke indlela zokuthi usizakalo ezikhona. U-referral system ke wethu kwa-Department of Health KZN ngiyacabanga ukuthi usezingeni eliphezulu kakhulu. Uma ngabe kungalunganga kule level yokuqala siyakudlulisela ke esibhedlela la uzobe usuthola khona ucwaningo. Ngicela ukusho nje kumchunu ukuthi lapho engakhona sicela isukumele inkinga yakhe. Iyona ke enye inkinga ke Buntokoze siye siyibone. Abantu besifazane bahlala isikhathi eside umuntu efihlile. Ngoba mawuhleli ugqokile ipitikoti lakho, kumbe ugqoka isidwaba lokho ugqokile akekho umuntu obonayo. Wena ke iphakamela into yakho so njengoba enenkinga ngale kokunqamula dokotela kunozama lapha eFilidi ngiyakubona ukulambele kakhulu. Wezama uyaphila. Bayaphila abantu ebaqulusini? Yebo. Awu uyaphila Zama? Ngiyaphila. Awu mfowethu nangu udokotela uthini wena? Ngithi ngibingelela nje kudokotela khona la ebaqulusini abaqusi radio station ATR. Umuntu wami nje owodwa kudokotela isathi kuyenzeka yini ngoba mhlawumbe kuphela mhlawumbe kade uthole ingane mhlawumbe wethola ngeoperation mhlawumbe after 4 years mhlawumbe uyabona ukuthi awusakwazi mhlawumbe ukuminya umchamo uyabona lokho kuyavela ukuthi phakathi ukuthi inkinga ngabe ikuphi ukuthi mhlawumbe mawufisiwe awusakwazi ukuthi ufike etoilet uvele nje umchamo bese uyayigqibela kusikhathi kwenze njalo can that be detected with pap smear or does that need further investigation? Yes. Ngiyathanda ke bamba kanjalo dokotela ukhona ozokudinga enye information la. No, ngicabanga ukuthi okuningi esikwazi ukukubuza phela siyahlonipha i-patient confidentiality. Ngesikwazi ukukubuza sisadikita udaba. Kodwa ngikuphendule nje sizama i-operation nansi ke into esiye siyithole and into ekhuthazwa kakhulu mangabe sizoqwashisa abantu ngezinto enjengomdlavuza ukuthi sikhuluma ulimi oluzwakalayo. Abantu bakithi ke baye babe nokuhluka ukudidanisa. Isinye akusisona isibeletho. Isinye ilesi esihlala umchamo. Isibeletho okunye okuhlukile kodwa masikhuluma ngolwimi lethu lamageba yonke into lapha ezansi kuthiwa isinye. So i-pap smear ke yona kahle kahle ithatha amathe emlomeni wesibeletho hayi esinyeni. Inkinga yomchamo ke leyo kufanele kusisizama
ayisukumele iyohlolwa ekliniki ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe i-infection ekhona esinyeni noma khona okunye okudinga ukuthi acwaningelwe kona. Njengoba usushifta anikwazi ukungena nigxile ngoba ungathola ziningi izinto ezomxhantela ekhona kodwa ke sizozama ukuthi ngoba esishifta ikhona insizwa kaMkhize kulolu hlelo edumile lapha ekuthiwa usibongiseni Mkhize inakho ukubalandela abantu bafonele angazi noma igcina ngokusiza la noma ke ibuye ifune nokunye kodwa ke khabazela uyazi nawe siyokuxosha uma ungafuna okunye impela kuzokuthinta ukhabazela ukuze sikwazi ukuthi ke usizakale lapha ya Efright futhi ke ebaqulisini phela sihlala khona lapha na i-constituency yethu le manje asikwazi ukuthi izinto zingenzeke kakhulukazi cha hayi impela bawusitshela ukuthi utho lapha ukuthi hey nango ke senze njalo hayi kunjalo no small ifithe nango ke cha injalo ke dokotela ngabe senza iphutha masingakuyeka isikhatha sisekho ngakuthina masingakuyeka kodwa ungasakhulumanga ngale yebeleke manje khethe uzwasho ungqongqosho yini lebele uyithande kakhulu cha ngeke ukuthi ingcengce nje ngeke ngithanda ukukhulunywa ngaye ngasali ngaphandle asithinte nale yebele ukuthi ke yona ngempela abantu bengali lento ama minutes awasekhona kodwa nje ugoqe eduze no siyabonga kakhulu I think sengigoqa siyazi uOctober iyona nyanga esenza ngayo awareness ye breast cancer noma umdlavuza webele kodwa ikhona izinto abantu bakithi abangazenzela zona emakhaya okay ikona ke sikupromotayo sikhambisa phambili kakhulu sikubiza ngokuzihlola emabele uzihlola wena ibele noma uself breast examination absolutely ukhona ke izinto I think abantu njengoba sengishila abantu besifazane babuya bathanda ukuhlala besaba uzwa isigaxa uyawabona ukuthi uma ngabe umile phambi kwesibuka amabele akhe awasalingani ubona ukuthi sekukhona nje ubovana olinegazi okungahambi kahle ukuphuma ebeleni okay into esiyikhuthaza kakhulu ke ayifani naleyo mdlavuza la sifike sikwazi ukuthatha khona isicubu noma amathe omlomo esibeletho eyebele uyakwazi ukushesha uyibone wena impawu ekhaya so siyakukhuthaza kakhulu abantu abasebenzela uMnyango wezokuphila ukuthi abantu besifazana abawujwayela umzimba wabo uhlole so ekhaya ke sike sithi ke umuntu angazihlola phambi kwesibuko kwi-department yethu kukhona ke information echazayo ukuthi usihlola umi kanjani and siyakukhuthaza kakhulu ukuthi ulinda kuphela ishintsho ubusuzihlola ne-pap smear ke ngiyazi ukuthi ngoba seshuthi abantu abeze ningaphoxeki uma nifika makuwukuthi ukuleso sikhathi lese sisibuye sisibize ngeJapan makuwukuthi useJapan siye sithiza sikunikeza idate uzobuya ngalenkathi sekuphezile absolutely yazi dokotela ngendlela okukhuluma ngawo kamnandi selokuthi angikubuze nje ukuze yazi nje lokusiculela nje ukukhuluma kamnandi kodwa ke ngenxa yesikhathi sizothanda ukuthi sibonge kakhulu dokotela ngesikhathi sakho ngqongqoshe sashintsha sesizongena ke komunye wabahlali naye owake waba sesimeni sokuthi ke ayithole ehlaselwa yiwona umdlavuza lo ungathini kwena kwakho ukuphawula nje kulesi sikhashana esifishane ngqongqoshe ngiyabonga Mntokozo ngicabanga ukuthi umntungwa udokotela uKhumalo uyichaze kahle kabi le ndaba iyona lona daba lolu esiyayisithi abantu besifazane abalinakekele kakhulu siyayisithi ke Dr Khumalo yabona nami ngithi Dr Khumalo ngathi ngikhuluma ngomunye kanti ngesikhathi ngithi umntungwa bengibona ukuthi ngikhuluma naye kodwa ke ngesikhathi udokotela uKhumalo elichaza lolu daba dokotela siyayisithi omama emakhaya abayijwayeze neingane zethu ingane zamantombazane ziqale zisencane zazi ukuthi ibele liphathi yempilo yayo abafuna abayijwayele nje ukuthi kanjani so that uma kuqala kuba noshintsho basheshe bekwazi ukuthi balibone omama siyayisithi aba encourage ingane zabo zamantombazane ba encourage omakoti nabo omama bazigade ngoba umuntu uzoyithola esedlule emhlabeni noma esegula kakhulu affectwa isimo kanti uma ngabe besisheshe sasibona sizokwazi ukuthi singakwazi ukuthi sigwemeke so lemdlavuza le okuyiyona yona ekwazi ukuthi igwemeke kusenesikhathi siyayisifisa ukuthi sisheshe siba encourage abantu ukuthi abateste so that bengeza ukuthi baze bagule kakhulu isidingo singekho ngqongqoshe ngaleko ukuchitha isikhathi asiphume ngejubane ke manje sibheke lapha yakwasikakhane unodadewethu ekuthiwa usilondiwe oyisurvivor yayo iKZN uyabona ke manje sikulethela umuntu ke manje ozokhuluma ngento naye eke yamphatha ngento ayazi ukuthi kuphilwa kanjani naye asibeke kahle esithombeni kodwa ngaphambi kwasixoxe nje wesisi usilondiwe bengizothi awusibingelele bese uyasitshela ukuthi ubani wakwabani usuka kuphi ukuze sikunderstand ukuthi ubani Ngibonge ithuba Bhotokozo ngibingelele wena ngibingelele noNgqongqoshe bese ngibingela abalaleli ekhaya nababukeli igama lami nguSilondiwe ngwakaSikhakhane
ngidabuka eMfume kodwa manje sengihlale eAdams. eAdams. Ngingasho nje ngokungananazi ukuthi ngomunye abayinqoba icancer. Hawu bakithi ukushayelana ihlombe emakhaya okonje kuzwakala masishaya lapha ihlombe senizothi abanqumza ihlombe kodwa ngiyababona abanye bayalishaya lapha nquphu cha wathola kanjani ukuthi dadewethu unenkinga yomdlavuza webele iziphi futhi izinto ezakwenza wasola ukuthi kukhona okungahambi kahle? Njengoba nje udokotela kade bekile umntungu ukuthi kubalekile ezisabantu besifazane ukuthi sihlale siba nokuzicheck lokho kuthiwa i-breast self examination. Mina ngathola kanjalo. Ngangiloke nje mangithi ngiyazichecka ngizwe ukuthi hayi khona okusasigaqana la. Ngakuzwa kusekuncane nje sengangethiphi yomuno wami. Hayi ngithele nje umoya phansi. Kuloke kukhula kancane kulokukhula kancane ngiyakubona ukuthi kuyakhula. Futhi sengiyabona noma sengimile ukuthi hayi la khona ibhampu akusalingani kahle eyayibona. So ngase ngiyaqala lapho ngithi inkosi yami ngoba nginalo ulwazi mhlawumbe kodwa ngiyasaba angifuni ukufacea le reality ukuthi ngase kwenze kube yilento. Ngase kwahlala kuloke kukhula ke ngaze ngaqala ngezwe ubuhlungu ngithi mangilele kanje phansi ngesisu ngizwe ukuthi hayi cha kubhlungu manje. Ngase ngiyaqala ke nami ngahamba ngaya kadokotela ngayibika indaba yami udokotela nje wathi ngoba kungenzeka ukuthi akuyona icancer kodwa nayo we lapho ekutheni kungase kwenzeke kuba umdlavuza webele. Wasethi asithatheni isicubu. Hayi umuntu asikhakhane ke ngokusaba washaya wachitheka wathi ngiyabonga dokotela wabaleka. Ngaphinda futhi ngaya komunye udokotela ngicela ukuthi uzongitshela okunye. Hayi naye wafike shola kade kusho khona. Hayi ngase ngiyabona ke lapho ukuthi hayi angisenadabu lapho. Ngase ngiyavuma ukuthatha isicubu sebele abuya ke ama results imphumela yathi ngempela ikhona umdlavuza webele. Mhlambe ke mangokuthi benje esithubeni ngesikhathi kwenzeka lokhu buwenzani ukuphi noma usebenza mhlambe nje ukuthi wawubaleka mhlambe wawuvela ukuthi hayi angiyemsebenzini ngalo ngiyixaka ngalento ubukuphi ngaleso sikhathi wenzani empilweni? Butokozo nabalale elalele emakhaya kwakunzima ngaleso sikhathi cause ngumsebenzi ngiyafunda futhi. Sekuqhamuka lokho. So nje kwakuyinto isimo no cause ipressure kumina because ngisemsebenzini ngisezincwadini nakho manje naseku kanje. And mawuzwa ngalelo phela abantu abaningi mabexoxa ngakuba ngathi sekuphela kwempilo manje nawe uyayibuka ukuthi cha na impilo yami isizonqamuka. Hayi angifuni ukuqamba amanga owaziyo nje wakwaba kulesimo sami kuye kube emnyama ubone ngathi kuzwe ngathi kuthi nsi awubakithi yabo kudlale nje ifilimu awusuka uyayibona noma uya khona uyolanda imphumela usuku nakho lokuthi kungenzeka kodwa usuke ngaphakathi uthandazela ukuthi engathi ngangabi ikona kodwa masolizwe iqiniso hayi ukhona lo mzuzwana nje yokumungazazi uthi ubani. Manje usizo kwagcina usuluthola kanjani ngoba ngiyakubona ukuthi wasizakala futhi uyabona manje hayi ke usuphila okudlula mina manje. Usizo nje ngingawushayela kakhulu izandla uMnyango wezempilo. Kodwa Nkosi yami nami nje ngilishaye lonke hawu bese ngiyadiya manje ukuba ke ilekwa nongo. Wangithatha esimweni engangikusona from isimo sokudidenga ngomqondo nesimo sokukhahlamezeka ngokomzimba wangenza ngabe lo silondiwe nguyena. uMnyango nje wezempilo esibhedlela nganoma ngingasibiza yini. Ungasisho phela wasebenza lapha. Isibhedlela. Isekosi Albert Luthuli la ngasizakala khona nabodokotela nabahlengikazi nabaluleki bezempilo bengaphansi kwami bengisiza nje ngithi ngiyabonga. Manje mhlambe ngesikhathi kuthiwa usuna lesi isifo bakutshela ukuthi usukusiphi isigaba kodwa sisazoya ke lapho ngizocela ukuthatha nango Christian van Zyl. Okay bathi ke abaya baphakamisa futhi ayisebuye wanqamuka lapha emoyeni ubese ngenile uChristian lo kodwa ke ngiyabona ukuthi usephindwe wanqamuka ake ngigijimeke lapho ukuthi ke babethe ukusiphi isigaba. Mina ngakusesigabeni sesibili. Yes Sikusesigaba sesibili kusho ukuthi nje ngangakhombisi kakhulu izimpawu kodwa nje ngisho ukuthi emva kokuzwa izindaba hayi ngavana ngagula kakhulu ngazi nami singasengigoliswa yini kodwa nje ngicanga ukuthi kwakuyikona ukwazi ukuthi hayibo yaze yathusa into esengiyitholile. Usuyitholile. Akithi nami ke ngeke ngathi mabe ngitshela ukuthi ngino COVID base bethi
babefike besihlole engqongqoshe kuthiwa kuthathwa igazi bese kuthamba ohlala kuyeze SMS bese uyahlala nje uze uthi cha uyakhwehlela kodwa ke uyihlale lokhu ugxuma nawe ubhaquza yathi mayengena nje SMS ithi hayi usune COVID ngathi hey ngahlala phansi ngezwe sengiphela amandla same time ngabe ngihamba ngamadolo manje ke ikhona lento uma usuzwile angazi uma umqondo ube nawo usuyajizabeka ke bese uyithola nawe usugula lokwangempela ngiyacabanga ukuthi ukhuluma ngesimo esithi asibe njalo absolutely manje ke ngokubona kwakho iziphi ezinye izinto ke ezibalekile abantu okufanele baziqonde ngomdlavuza ngicabanga ukuthi nje okubaleke kunakho konke thina sabantu kakhulukazi indlu emnyama kufanele iqonde ukuthi icancer iyelapheka kakhulukazi leyayingiphethe iyelapheka baphinde bazi futhi ukuthi icancer kakhulu noma izokuphatha emzimbeni kuthiwe leyo part yakho inalama cancerous cells kodwa ayi engqondweni bandla engathi besingalungisa ingqondo yethu engathi besingathatha lokuthi sine cancer positively because ngaphandle kuba positive uzosithola uye emngcwabeni singekho isidingo ibidinga lokho nje ebesidinga ukuthi siqwashisaneke nathi sisodwa siyeke lento ukuthi mangabe ukuthi mina njengomuntu omnyama bese kuthiwa hayi usuphethwe yilesifo sabelungu ikhona nakuthina ukuthi thina sivesane sishonise nje phansi singafuni ukubhekelela sihlale sabantu abamnyama sizicheke kubalulekile lokho into engichazayo la ngqongqoshe ukuthi ke siwuthola direct from the horse's mouth amazwi aduduzayo namazwi akhayo namazwi agqugquzelayo okungenza ke lokho ngibe umuntu nami osezohamba ke lokho eyichecka wayesinika inselelo kungqongqoshe ngeviki edlule wathi ufuna soyichecka le cancer yomshini manje ngeke ngathi ukudlula nje ngibheka kwenye indawo la ngabuza ukucheckwa kanjani bangichazela hayi mangiphuma la nje ngibheke khona nami ngiyowuchecka lo mshini ukuthi ayikabikho futhi usunginika ithemba ukuthi makusheshe kwabambeka engathi kuba yinto umuntu agcina esizakala khona ke mhlawumbe ukugcina nje ubufuna ukudlulisa ebengifuna ukudlulisa kakhulu obekade kushiwo udokotela othe amantombazana aneminyaka ewu9 kunomgomo bakwethu asusebenziseni uzosiza kakhulu ekhambeni kwesikhathi ebese umyalezo wami omunye ngiubhekise kulaba abanayo icancer kumanje abadila nayo ngithi akukona ukuphela komhlaba akukona ukuthi impilo yakhe isifile esiphethweni usazophila okubalulekile ukuthi zireposition wena kuqala before isupporting ngene before uanti nomama nosisi nobaba angenelele kuwena ukusupport kodwa kugcina ufuna wena ukuthi uqale ube open minded and understand ukuthi kwenzakalani ngawe nokwazi ukuthi usizo ngizolitholaphi ngicabanga ukuthi ikona okubalekile lokho okunye ukugcina imiyalelo ngonkosi yami ekhishwa abasebenzi bezempilo ubaleke kakhulu lokho no sithathele ukuthi wasekubonga kakhulu ungqongqoshe sazokubonga kodwa ngqongqoshe ngikhumbuza abalaleli ukuthi ke iviki elikhulu leli lesimungumungane kusukela ngomhla ka6 kuFebruary kuya kumhla ka31 March iviki ke kuzobe kubhekelelwe kakhulu nje into ethinta imungumungane kuzobe kunikezelwa futhi uvitamin A kanye nemithi noma amaphilisi eyikelemu kulabo abazobe kuyisikhathi sabo sokuthola noma labo ebeqiwe isikhathi kodwa ke abantu abasondelele emakliniki asondele nabo uzobe umkhulu umkhankasa abantwana basondele ngoba yiviki leli esizobe ngempela sigadla ngamandla kusukela nje umhla ka6 February kuze kuhla umhla ka31 March abantu abaphumeke ekhungweni zethu bekwazi ukuthi beyolekelela ngaphansi kwale into yemizezi ngqongqoshe isikhathi asekho kuthina umzuzu nje uwodosele sicela usigoqele uhlelo no asibonge kakhulu Ntokozo sibonge kudokotela sibonge nakumasikhakhane ngeinformation uyabona ke ekusizeke ukuthola information from umuntu eke yamphatha noma kwaphathwa leso sigulo ngoba thina nasikhuluma abantu emakhaya bangaze bathi hayi nikhulunyiswa nje ukuthi anazi ukuthi kuyinto enjani uma sibhekene nawe ngeke wenze kanjalo so siyayizwa ukuthi uma sibhekene nawe kuyiqiniso kuyabanzima kodwa
kukhona ukukhanya ekugcineni kufuna nje uma usubhekene nalesi simo uyithola indlela yokuthi usizakala kanjani usondele emnyangweni wezempilo. So siyabonga kakhulu, kubalekile ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi umdlavuza noma i-cancer noma ngabe yipi akusona isifo sabelungu. Sinayo leyo nkinga yokuthi siyayisithi hayi thina ngoba siyabantu abamnyama lezi zinto azisiphathi, lezi zinto akusize zethu sithakathiwe noma sinjani. Angisho ukuthi bakhona abantu abangathakathi, kuyenzeka ukuthi bayathakatha ngempela ekakini lapho hlala ngakhona. Impela bakhona. Kodwa ke ne-cancer ikhona. Absolutely. Manje ke kubalekile ke ukuthi sikulaphe konke. Uthi uya enyangeni kodwa ubuqalile la kuthina sikwazi ukuthi sikulaphe sikunikeze lokho kudinga ukuthi kunikezelwe. Ngicabanga ukuthi okugcina lokho kade kusho Ntokozo kubonakele in the past few months ukuthi ama cases measles okuyisimungumungwane ayakhuphuka. Kade ke sonke sagoma nezingane zethu zagoma, kodwa uMnyango wezempilo kusuka kuzwelonke uthatha isinqumo sokuthi akube ne-campaign ezophinde futhi ibe ne-booster. Uyabona ke i-vaccination yokubooster le khona kwi-COVID nala kusimungumungwane ikhona i-vaccination yokubooster. Lapho ke sikhuluma ngezingane ezisuka ku-6 months ziye ku-15 years. Njengoba kade usho siyacela abantu bakithi ukuthi bahambe baye ema-clinic bayokwazi ukuthi bayayithola yini i-booster. Sizohlela futhi noMnyango wezemfundo sibone ukuthi asikwazi yini ukuthi sibe nohlelo oluye ezikolweni ukuze siyokwazi ukuthi siyobooster izingane. Uma ngabe izingane sikwazile ukufika kuzona siyocela kubazali ukuthi abazali basivumele ukuthi izingane sizinikeze lo mgomo owesimungumungwane ngoba kuzobe kulapheka zona. Siyabonga kakhulu. Absolutely. Kulolu hlelo njengoba sesisho ukuthi asivalelise sithi kulungeleke bye.